dadewethu. Bethoza waqhwa kamnandi bese. Ngiyabonga. Uthe usuka kuphi? Umkhazini? Amakhutha emkhazini Oh. emazulu. Bethoza waqhwa kamnandi. Into leqhwa ekhanda. Into engigqoke emkhanda Aha. ibhande. Ibhande. Sibiza ngokuthi lasekhanda ibhande. Ucula sekhanda. Okay, nice. Le esesifubeni? Esifubeni sibiza ukuthi ulesi. Ulesi. Yeah. Lesi. Ya lesi. Kwangathi isingisi nje lokugama ethi lesi. Okay. Le eseyingalweni, le eseyingalweni. No le. Ma-organ. Organ. Yeah. Okay. So into noyiphethe la, into. No, lesi. Sambrela seyintombi. Okay. Siyosambela seyintombi. Noma mhlawumbe masenzela umcimbi mhlawumbe. Oh. Njengenhlonyane, Okay. ide kanjalo. Bakhona mhlawumbe abathanda ukuthi basifake la. Oh, imali. Yeah. Nethanda imali amatshitshi ne. Awubuyele ngala kancane. Cela ubuyele ngala kancane. Okay. Alright. So manje le ese yes. Imoto. Imoto. Yeah. Imoto or imoto? Imoto. Moto. Ish, ngabe kuthiwa wayithiwa imoto le engezansi kancane. Umgunqulo. Umgunqulo. Yeah. Le nto avibiza mfethu yazi. Yeah, iyabiza yona 300 250. Okay. Kuya ngokuthi usengikuba. Okay, shi number yakho yakhe iphithekile la. Khona uzokuthengela uzokufakela ngiyakutshela serious. Wow. Okay, no, that's okay. Le emhlophe le oyigqokile emhlophe. Yeah. Skate amatshitshi. Yeah. Oh. Urap, sibiza ngorap. Rap. Yeah, kodwa akonike somntwana. Oh, okay. So sirepresent isigaba esincane. Yeah. Oh, I know ngiyakuthola. So ngiyajabula ukukhuluma nawe. Nami ngiyajabula kakhulu ukuba nani. So uthe Sebe nanesamo sophile futhi sihlangane ngelinye ilanga. okay ke ngicela ungicelela abantu bethu sibangicela i-following bangifollowe ku-Instagram Embo Feelings. Bafethu nosadewethu ngiyacela ukuthi ningifollowe ku-Instagram na wonke indawo naku-TikTok ngiyatholakala. Ngiyacela bandla. Ubani ne-TikTok? Asanda Asanda Mdluli. Asanda Mdluli. Ya, ngibona nje lapha ku-TikTok bafethu ngiyatholakala yonke indawo. Ngaphandle kwenakili ukuthi bafethu. Isana. Wazoshela bo. Siyabonga ne. Ciao.